Sanibonana ngani zakwethu kubine kubulavi ngekhana lombo njengamanje kubingelela yena ke umathinto acebisa ngaso leso sikhathi ke sethu esihlangana ngaso kuleyo nkundla yethu ekuthiwa YouTube. Ngane kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ukutshela ukuthi nenhlahla cela usale subscribe share uphinde comment ukhuluma konke uma subscribe ayikho imali ehambayo kodwa ke usukwenzela ukuthi kube wena oqala uthola notification uma ke sikufakela ivideo yakho ehamba phambili. Ngani zakwethu ukukhala ngobudedengu bakhuzani ngokufaka ingoma late ngokufuzisa abantu ke ku social media. Yebo ke usuke ezama ukubopha ibhande somewhere else kodwa ke kukhalwa ngokuthi ke abantu basuke belindile. Ngane zakwethu njengamanje nowadays uma ke onemoto new model awukwazi ukuthi ungathenga i-CD ungeze ukuyisebenzisa. Sethanda ukwasika amaqhawe kodwa ke nawo wangabe phela esisifukuza sikhuzana ingoma uyifakele ithi abantu bayakhala bathi ke kufanele siye kamaye noma kufanele siye workshop. Kodwa ke siyajabula ngane zakwethu mnandi kakhulu umsebenzi ngithanda kakhulu lethi ikhaya lami la feature khona uluve ezinye bengakayilaleli kahle zonke kodwa ke iyona ngoma engiyithandayo kanti ke siyawoza umvunge onke amatekisi zonke imoto zidlala yena ke ngoKhuzani kanti noSicevu futhi uyidedelile album yakho uzokhumbula ke ukuthi umthanda yena uthena ke uzozayidedela ngawo umhla ka-10 esingazi ke nomhla ka-10 uyofika noma ke kune corruption afuna ukuyenza kodwa ke isizathu esidala ukuthi athi akayidedeli ngazo i-3 zanamuhla ingxaki ukuthi kushone omunye weshoshovu sabalandeli bakhe abahamba phambili. Kodwa ke namhlanje uzobe seliphangise khona ke eKensington eThekwini uma ke eqeda ukufihla ishoshovu seqhawela. Ngana kwethu mina ngifisa ukwanda kakhulu kodwa ngifisa ukuthi ngicaphunele enye yenkulumo zabalandeli bekhala ke ngaye uKhuzani indlela nobudedengu enza ngayo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ke ingoma ayithumele kuma social media kuphinde kukhale ngaye ke uthibela laphana chwenza odlula yena ke umthandi nakusimina okhale ngedwa kodwa ke nabantu abaningi sebeyacomplain manje ukuthi ke cha engathi wethibela usungene ishi wazodlula ngisho umnikazi wayo indawo suzenza ke umnikazi wayo indawo esingazi ke uthibela ukuthi lokho akwenzayo inhloso yakhe ngaphandle kwanda kakhulu nali isizwe. Hayibo kanza kwethu ngiyathemba naphela hayi sengilinde ngadela ngisabathe ngiyabheka online ngisabathe ngiyanqubuzeka online ngifuna ukhuba la ukhuba ngemtholi kodwa wekhuba usenzani kuba kodwa kuba hayi ngisehla ke manje sekuphoqa ukuthi kuba ngisuke la ngiyehle ngiyele phansi ngiyehostela manje ngiye kwamaye ngiyofuna i-CD yakho kodwa kuba hayi kuba ayenziwa lento oyenzayo umculo ufake kuma digital kuba ngoba thina abanye ama-hi-fi sinawo amagumba sinawo endlini nemoto esihamba ngazo azidlali lokhuzana azidlali i-CD. Hey wasibulala ngiyafa indlala ngikulangazelele ufuna ukuzwa ukuthi uthini ngibona ingoma edlala 16 minutes lapha sehla ke manje bafana bakithi sayihostela ke manje sakwamaye ngiyofuna i-CD kazi ngidlala bushembe hey